Sanibonani wengane zakwethu. Ayikho ke into ebhlungu njengokuthi umuntu agule. Agule ngokomqondo, agule ngokukamoya, agule ngokwempilo. Uthi mangabe uhlala naye phansi lo muntu uthi uyamtshela ukuthi hey wemfowethu, dadewethu, nalana isifo lesi. Abone ngathi uwena ogulayo. Angafuni ukwamukela ukuthi yena uyagula, abone ngathi uwena ogulayo. Lalelani. Angisoli umuntu. Awuzenzi. Ulimele vele la. Yabona umuntu wanze walimala ingqondo, waphuka umgogodla. Kuphelile ngalowo muntu into ye wheelchair. Ingqondo ayisebenzi, umgogodla usebenzi. Hleli ku wheelchair ngapha umqondo awusebenzi. Kuphelile ngalowo muntu loyo. Yingakho unjingalwazi, usolwazi, injulabuchopho uMuhammad ukuthula kube naye ethi umuntu ongonayo iconnection nomdali wakhe ephila emhlabeni, lo muntu loyo ufana nesidumbu esinganakhanda. Ngiyaphinda futhi, umuntu ongonabo ubudlelwano nomenzi wakhe, ongenabo ubudlelwano nomdali wakhe, ongakhonzi umdali wakhe ngokweqiniso ngendlela umdali wakhe afuna ukuthi akhonzwe ngayo. Ngoba umdali wethu akafuni simkhonze ngendlela efunwa yithi. Ufuna simkhonze ngendlela efunwa uye. Ingakho uma ufunda incwadi kaMateyu 7 ethi uJesu noma uYeshua athi akubona bonke abathi inkosi kimi bayobona umbuso wezulu, kodwa obani abenza intando kaNkulunkulu. Ukukhulunyiswa yini lokho? Awenzi intando yakho, awenzi okuthandwa uwe, kodwa uwenza intando kaNkulunkulu. Manje usolwazi umprofeti uMuhammad ukuthula kube naye uthi lo muntu loyo ongenzi intando kaNkulunkulu kodwa owenza intando yakhe akanayo iconnection nomenzi wakhe, akanayo iconnection nomdalo wakhe. Lo muntu loyo ufana nesidumbu esingenakhanda. Uwena ke eAfrika owazi ukuthi makukhulunywa ngesidumbu esingenakhanda kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngento efile, into enganamsebenzi walutho. Uyaphila nje ngoba naku uyahamba emhlabeni kodwa isekho indaba yakho. Igama nje sesilinde ukuthi singcwabe kuphela, sekuyigobongo lodwa ngoba wena awunabo ubudlelwane nomenzi wakho. Naye umenzi wakho uyasho, waman arada an dhikrillah, kusho yena lo muntu loyo ohambela kude nenkumbulo yami, ohambela kude nobudlelwano nami, fa inna lahu ma'ishatan dank. Lo muntu loyo la emhlabeni uyophila kabuhlungu, uyophila impilo ebuhlungu, angeke azakuthola ukuphumula. Ngani? Ngoba akenzi kahle. Umhlaba uyophenduka ube insimbi, izulu liphenduke libe yithusa empilweni yakhe. Yonke into yakhe ayiachieve iyophenduka ube inkinga empilweni yakhe. Njengoba sibona nje kunje bafowethu. Yini asenzi kahle, uthi agcini lapho. Wena onganabo ubudlelwano nomdali wakho nomenzi wakho, ngelanga lokwahlulelwa uyovuka ekufeni impumputhi ungaboni emehlweni. Cabanga nje mfowethu. Vula amehlo ke mfowethu, vula amehlo ke dadewethu. Njengoba ngila angidlali, njengoba ngila angizelanga indaba zama content. Ngizela ukuthi ngizovula wena amehlo. Uvule umqondo, inkungu lela emehlweni isuku, uvuleke ubone ukukhanya, ubone iqiniso, uhambe eqinisweni. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.